Isilomo seKaizer Chiefs uTsepoMasilela siveza imbono yaso mayelana nokuqokwa kukaYusuf Maart njengokapteni wamakhosi. Amakhosi abenokapteni abane abahlukene ngesizini edlule, uMaart omunye wabo. Ngasekupheleni kwesizini edlule, uGiven Msimang ubengomunye obeqoka ibhande ngaphansi kwaKevin Johnson. Selokhu uNasruddin nabethatha izintambo zokuqeqesha iqembu lamaGlamour Boys, ibhande likakapteni seliye kuMaart. Ekhuluma ohlelweni leSoccerPodcast, uMasilela uchaze ngesikhundla salomdlali wasesiswini eqenjini. Uma ubheka ngesinye isikhathi uItumelo Nkhuni wayengukapteni kodwa wengasitholi isikhathi somdlalo, ngakho ngicabanga ukuthi ukuqoka ibhande kukwenza ube ngumdlali ozoqala njalo eqenjini. Ngicabanga ukuthi umqondo wakudala lo, ngoba ebholeni eliphelele uma ungukapteni kufanele udlale kahle uzibonakalise, akusho ukuthi ibhande lizokuwinela ukuba kwaba ngu11 abaqalayo. uMasilela uphinde waveza ukuthi abaphathi bamakhosi babone ukuthile kuMaart ngaphambi kokumnika ibhande. Uthe bobabili iqembu noNabi bakhetha uMaart ukuthi ahole iqembu kulesizini. Uma ngibheka, ngiyakholwa ukuthi ngumqondisi wezemidlalo okunguKaizer Junior nomqeqeshi. uNasruddin nabe akabukeki njengomuntu othatha nonsense, ubukeka njengomuntu oqinile ofuna ukuba nezwi kuyo yonke into eqenjini. Uma ngibheka iqembu lamanje leKaizer Chiefs, uMaart nguyena osenesikhathi eside khona kusho uMasilela. Uneminyaka engu29 ubudala futhi usedlala amasizini amathathu kuleli qembu. Uma abaqeqeshi bekhetha ukapteni bajwayele ukuhamba nomuntu abamethembayo ngezifanelo zabo, izifanelo ezingakaze sizibone eqembini. Nginesiqiniseko sokuthi kukhona izifanelo ezithile abaqeqeshi abazibonile kuMaart ingakho bemfuna. Lo mdlalo wasemuva weKaizer Chiefs uveza izifanelo zikaMaart nokuthi yini emenza abe ngukapteni omuhle. uMaart uyabonakala ukuthi unesiphiwo sobuchwepheshe, uyakwazi ukudlala amabhola amade futhi muhle nasekubambeni ibhola ezinyaweni zakhe. Uma akhamathu bemuva, ungumdlali ozidelayo futhi olwela ukuwina, unikeza kakhulu eqenjini futhi uyabadinga abantu abafana naye. Ngikholwa ukuthi uletha ukulingana eqenjini leKaizer Chiefs, kusho wayengukapteni wamaZulu.